ukuthi uyafaka ipipi vele ilokho phakathi leyo-ke manje ngizokukhombisa lo mthwenzi ukuthi lingavuki awazi into ethinta umshado nothando it's personal. Sure bafethu, welcome to Breakfast and Drive with my dad. Siya empangweni. Let's do it. Yebo leyo ukuthi anyanye ngiyayibona unyanya leyo ukuthi ngivele ngavuka uthi ngivele ngavuka yacabanga mase lilokile angithi phela into yenza ukuthi lilokhe uyethi uyekhandela into ukuthi alingavuki wena ubuzohamba uphuza amaphilisi ama-drugs amakwerekwere bese liqinisa lingene malingene udry phakathi ngesikhathi kulokha kuthi ngoba alivuki nje nakuyena kuyalokha ngaphakathi be-dry finish ivele iphele nje imizwa manje nofaka ngenkaniko uyaphoqa-ke wena-ke akutshela ukuthi hayi akuvuma wawuphoqa wena ngenkani idla Mpangeni Bon Hotel Mpangeni Bon Hotel angazi kangaka hey McDonald's sinibona njani mfowethu ngiyaphila nkosi ngicela ngipha amani azomela u2 thini chicken u2 yeah amacala phina udabona hawu hayi ngiyongenzela nje coke i-coke zero yeah ngiyazake lapho ngiyaza ngizokhokha aze manje 2 minutes ngimana ngibeka lapha ungayudlike nanjani laba kuba wonke bakho ngiyasola lo hulumeni uzoshayela nomuntu othi udlana nini yeni ne-toilet uthi thanda abanike ba uzokwenzani baba into ethinta umshado nothando it's personal. Asikho isidingo sokushaya umthetho lapho sokushaya umthetho entweni engayidala icrime ukuthi uthanda bana uyidala icrime. Ngiyamale geshin driver ukuthi abantu besifane babehlukumezeka yabo mawuthi umshado awuphelile. Wayeze lo conversation leyo. Kuthiwa abesifazane babehlukumezeka ubuhlungu bomuntu wesilisa bona uchobo nje leyo ukuthi amadoda afuna ukukhuluma angani phela into eshow baba ukuthi yena angithi abo kuyalotsholwana bese ulotshole mhlawumbe inkomo bese inkomo iphelele noma ulidumisa umuntu uzoyiza so into yenzeka baba ke futhi khona umfele wazi wafela ubaba washo umkhwena wakhe bengaqeda ukuyobola sewumakoti yabo so bavele abantu basemzini bavele bamxosha or bamtreat bad. So into zakhayidelanga yabo bese bamhlukumeza so manje into yamafa yangena kanjalo incorrect baba ukuthi ngisho ukufika kwazi ngikuzwile nami bekukhuluma ngalo kodwa la awuthi apply kithi sonke lo nto i-job creation lento abenza ngoba once waqala wathi uma sizobhala incwadi yefa fanele kummeli kuvula ifile malini lento inkinga ngoba ngifuna umjolo phela futhi umuntu uma wamthengela into ngafela ka200 noma ka2 rand imbanje bade bethengana imbali left right center abafazi
semlo azokuchuma emadweni akithi manje. Kodwa kunohlangothi oluthile olucelayo. Kanjani? Umuntu phela ohlala thina lwembali wesifazane. Futhi bona bacela kakhulu, bacela kubalungile. Vele into vele ivuna besifazane. Osiyanzi nje khona umfana baba, umjita uhlukumezekile lapho. Namhlumeza wakhuluma ukuthi social media. Abantu besifazane kunoba ukuthi babuze ukuthi akabodwa lo muntu ohlumeza umjita. Amaphoyisa amdelela akhuluma athanda wakho. Akho indoda enjani ebika amacala njani. Ube lo mulisa lo kathi asalt emshaba bakanje. Uphinzelile. Bengeke buze umbuzo wezithwa GBV. Gender based. Mase ngamajita agenda based wayo. Yabo? Umsakana kulento baba. Mayibuyile NC lokhu baba yini. Ibuyile evoteni lokhu. Hayi. Nje vuma. Corruption ephumena kanje. Ngikwana kuze bese ngathi uthengwe. Ngabedu. Ugqilaza wazana. Yathatha ulule nje. Yazi nekwakhuluma ngomhla 6 July. Aphindanga ngokhuluma. Onke amaxhelegu lawa ayivele. Uphetho kaManabo ke nanga washwa. Bonke lana balapha phezulu abaphethe lapha abafundile. Kuphethweni ngikwazi ukuthi wena ubani. Uke wangilekelela ngeba kuphi? Asebeke nawe. Comrade. Yabo nje i-comrade nje into engahambi ngeqiniso ukuthi uyayenza into engizayo. Mawungayenzi ayisenkingeni. Bang in high school ila. I have got no intention. Uthi uyafaka ipipi vele ilokho phakathi leyo. Uswejula uthathe ikinqile nje. Le ndawo levuvuka yethi ibophe nje. Thatha yona kuyomisa ibisiyaqothwa. Ayikho inja mayiphinga ziyalokho. Yeah. Uthatha lo ndawo elokhayo iqothwe le. Siyomisiwe. Bese kuthathwa lento kuthiwa uthambo lenje ndalavuko nkosi ihambe yolaliswe emathuneni. Izovuka nomuncu lapha. Ozokhulumisa ke lapho umuncu uthi ke manje mabe hlangana nje ziyalokha. Uthathe bopha ifindo lomvithi, ayazi umvithi? Khona utshani tomvithi khona lapha nasesangweni emgwaqweni lo phakathi nendlela ubukhulu. Uma bopha ifindo ngale nto athi inkaloma. Aliqaqe kalolo. Bese yakhulunyiswa ke sebhodleleni icophe ngamafutha kaqaba. Bese umniki incweba uthi maye engafuna incweba agcwatshwe ngapha eqolo zahlangana ke ngqi. Uphuma ihlule elincane chap. Mana ngizokhombisa lo muntu wenza ukuthi lingavuki. Awazi. Khona umuthi ububone wona. Lo muntu othi oyisihlahla nomila phansi umuthe awuthini? Oh! Lo ovalekayo. Bese kuba intamo yofuqa. Ngoba ihambisa ufoto. Intamo ugxotshwa lo muntu intamo yofuqa. Bese kuthathwa ithambo lenja la entanyeni. Yabola iqotho kuthe thambo lenje endala vuma ukhonkothe. Bese laliswa ngasemathuneni livuke seliwumuntu. Ozothi umkhulumisa uthi alifinyele ipipi makusondela intombazana. Mawuthi nje uyasondela mhlawumbe makugcatshwa intombazane yathiyo yazungezwa sekuthatha la gcotshwa ngamafutha mhlawumbe. May recommend le nto le uthina le generation yethu siyenze le nto le. Mina angirecommend le kakhiya ngoba kuyenzeka ukuthi uyihlanganise kanti awuyihlanganisanga kahle ibisigcinisile lokho wena. Oh yeah. Mina ngifuna le ukuthi umuntu intamo yofuthi makusondela nje ma lo wesifazane wakho ezoshelwa insizwa iza lapha yana nje athatha indlela ebhekele engakhuluma meza nje lapha ezoqala vule nomlomo indlela ebhekele makuseteksini vela athi mbo azofika la khona afike lesicemca nje sokwenyanya nje ngenyanya wonke umuntu la endlini nyanya wonke umuntu la endlini faka mahanisi kanje